Iyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela Sidima Samampundu, babamkhulu umkhulu phakade, amen. UShembe umqali wendlela usosizini olukhulu phela njengoba wayengasenaye ngisho umungane. Kodwa waseqala zona izitha kuphela njengoba wayekade esuke kulo ibandla lamaWeseli. Leli agcine phela sekusuke ingxabano enkulu ngalesi sikhathi kubangwa ukubhabhadiswa kwakhe. Phela amaWeseli ayefuna ukumbhabhadisa ngayo inkomishi esiphongweni. Walokhu-ke yena-ke umfokaMayekisa ecaphuna amavesi eBhayibhelini okubhabhadiswa kukaJesu, naye ethi ufuna ukubhabhadiswa njengaye uJesu lapha ebhabhadiswa khona nguJohane emfuleni. Yiko-ke lokho kwasusa omkhulu umsindo ebandleni lamaWeseli, ewatshela ukuthi ikani umfula ukhona bude buduze nje, nenqabelani ukungibhabhadisa. Yilapho umfundisi khona azamkhulula ukuthi akahambe azobathola abanye abefundisi abazombhabhadisa ngale ndlela ayifunayo. Yilapho-ke uShembe ezwa khona udumo lomfundisi wamabhaptizi okwakuthiwa uLesheha, kodwa owayeseGoli. Wahamba uShembe umqali wendlela waze wafika khona eGoli eyomema yena phela lo mfundisi ukuthi akabofika phela ezweni lakubo. Umfundisi uLesheha wajabula kakhulu ukuthola indoda ekhuthalele izwi likaNkulunkulu kangaka. Yiko kanye lokho kwamthatha kakhulu yena umfundisi uLesheha ukuthi agcine efikile ezweni laseHarrismith. Wagcina embhabhadisile yena uShembe, kodwa wathi esezinikele kulo leli bandla lamabhaptizi. Nakhona wagcina futhi sekunenye futhi inkinga, sebexabana naye umfundisi uLesheha ebanga indaba yezicathulo, ngoba phela yena umqali wendlela lona wayethi uma engena esontweni azigumule izicathulo azishiye emnyango, kodwa abanye abazalwanyana nabefundisi bengena nazo izicathulo. Umfundisi uLesheha yamcika lento, wamyalela uShembe ukuthi akayiyeke lento. Kwase kuba khona inkulumo mpikiswano phakathi kwabo lapho uShembe emtshela khona ukuthi mina uNkulunkulu ongibizileyo uthi ngingabongena endlini yakhe ngazo izicathulo. Kodwa uLesheha waphikelela wathi mina njengomfundisi ngingena ngazo izicathulo, nawe ngena ngezicathulo. Wagcina umqali wendlela esemphendula ngokuthi kumele ngilalele bani-ke phakathi kwakho noNkulunkulu. Yilapho umfundisi uLesheha angabanga khona naye impendulo, wamphendula ngokuthi ungcono sehlukane ndoda yamadoda, ngoba ngiyabona ukuthi uNkulunkulu ukubizele enye into ehlukile kunalena yethu. Phela umfundisi uLesheha lona wayesenkingeni enkulu ngayo indaba yakhe umqali wendlela lona, ngoba lapha ebandleni phela base bebaningi kakhulu abazalwane kunakuqala ngenxa yokufika kwakhe umqali wendlela owayebeka izandla emakhanda abantu uma ebathandazela. Bephuma konke ukufa, bephuma amadimoni, nababengaboni emehlweni babebona, nababengakwazi ukuhamba babekwazi ukuhamba. Le nto yayiqala nqa ukubonakala ukuthi iyenzeka ngoba abefundisi phela babefunda ngayo eBhayibhelini, bese beyigcina khona eBhayibhelini bengakaze bayibone iyenzeka ngamehlo. Ikona lokho okwakubuye kuthuse yena umfundisi uLesheha ukuthi hleze lo muntu mangimxosha lapha ebandleni ahambe nabo bonke futhi laba bantu. Kanti nakhona ebandleni lamaWeseli laseligcwele phama isonto ngenxa yakhe lo mfana kaMahade. Kuyimanje usezoba nesinye isitha sesibili samabhaptizi uma kwenzeka emxosha nalo mfundisi ngale mikhuba yakhe yalo nkulunkulu wakhe. Phela eWeseli wayevele seyisitha esikhulu sakhona, ngoba uma efikile edolobheni ehlala ngaphansi kwalesiya sihlahla, amaWeseli ayingayi esontweni kodwa ayezingela yena azafika amthole ngaphansi kwalesi sihlahla ezothandazela ukuze aphume izifo. Ilapho wayeseyisitha esikhulu, uma ekabonakala nje edlula ngendlela bayaphuma abantu befune ukuyomlandela bezibike ukugula kwabo. Umfundisi uLesheha waqinisa lokho ukuthi hamba mfokaShembe, hamba mqali wendlela, uye lapho uNkulunkulu akubizela khona.
Wabe sembuza umqali wendlela umfundisi uLesheha ukuthi uma ngihamba lapha awuzosho yini ukuthi ngiyahlubuka, ngoba mina angifuni ukulishiya leli bandla. Wamncenga uLesheha wamtshela ukuthi cha, ngeke ngisho ukuthi uyahlubuka, kodwa qhubeka uyokwenza lokhu uNkulunkulu wakho akubizele khona, hhayi la. Lokho kungokunye kokusuka kwakhe uShembe sesuka khona endaweni yaseHarrismith, njengoba besebopha yona imithwalo yakhe enzela ukungena indlela, ngoba amakholo awasamfuni ngenxa yakhe nalo nkulunkulu wakhe ongabonakali kanye nale milingo ayenzayo ebhalwe eBhayibhelini kanye nale mithetho yakhe eminingi ebhalwe eBhayibhelini afuna ukuthi yenziwe khona la emhlabeni, kanye nayo yonke imithetho kaMose nekaJesu ebhalwe eBhayibhelini ufuna ukuthi abantu benze yona ngqo. Manje abefundisi abamhlophe kanye nabo laba basebegcotshiwe abamnyama kabavumi ukuthi kwenziwe lezi zinto ezibhalwe eBhayibhelini ezishiwo uyena phela uShembe. Wavuka ekuseni ngovivi ebheke khona esiteshini sesitimela, lapho azofika phela athenge khona nalo ithikithi azogibela ngayo aze ayofika endaweni yaseThekwini. Wawashiya amakhosikazi akhe amathathu kanye nezingane zakhe kanye naye unina uMahadebe. Kukhalwa kungathi useshonile vele, kodwa wadla imhlathi wangena indlela ubheke esiteshini sesitimela. Akasabheki manje ngoba phela owezwe kahle amazwi kaNkulunkulu emtshela ukuthi ziyogcina ziphele zonke lezi ngane zakhe, njengoba sekusele zona iy'ngane eziwu-6 eziwu-10 zife zonke. Wahamba waze wafinyelela esiteshini sesitimela esiseMnambithi. Ilapha afike agogobala khona, ilindile phela isitimela esizohamba size siyofika khona eThekwini. Ngalesiya sikhathi esidala buhlala kuphela izinsuku ulindile isitimela esingaziwa ukuthi sizofika nini. Abanye babekhanda namadlangala bazolala kuwo khona lapha ngasesiteshini sesitimela, uphethe nemiphako yakho nayo yonke into oyidingayo. Uhle nje lapha esiteshini sesitimela abantwana bakhe ngale bayaqhubeka nempilo, sebehambile bayowasha emfuleni. Amadodakazi akhe phela amathathu, uGeli, uJulia kanye naye uZondi. Kulo mfula babewasha kuwo abantwana bakhe uShembe kwakunendawo eyayikhona eyayiyiwa elaliyilimbi elalehlela khona lapha emfuleni. Ilapho uZondi abona khona imbali enhle eduze kwalo leliwa, wathi uzama ukuyikha le mbali washelela phansi emfuleni wayongena phakathi emanzini washayisa emadwaleni ayephakathi kulo mfula. Ikhanda lakhe labhajwa phakathi emadwaleni phansi emanzini. Ilapho kwacaca khona ukuthi useshonile. Wakhishwa phakathi kulawo madwala amanzi waphuthunyiswa khona ekhaya, kwatholakala ukuthi vele usethuka. Lo kwaba umntwana wesi-11 wakhe umqali wendlela owashonayo. Waphuma esigijimi ngehhasi sigijimela khona esiteshini sesitimela eMnambithi lapho kuhleli khona yena umqali wendlela. Sathi sifika nje wabe sazi vele umqali wendlela ukuthi khona ungahambi kahle, wayeseme ngezinyawo. Sabe sesiyichaza isigijimi indaba, wabe seyalidayisa ithikithi lakhe lokuqhubeka nendlela eya eThekwini. Wabuyela emumva ekhaya naso isigijimi. Phela umqali wendlela wayebavusa abantu abafile, kodwa akazavuse neyodwa ingane yakhe. Lokhu ayihlale ezibuza kona uNkulunkulu ukuthi yini mayithandazela ezakhe iy'ngane zingasili. Nakuwo lo mbuzo wakhe uNkulunkulu akaze amphendule, njengoba wayekade ivusile phela ingane eyayishonile lapha ezweni labeSuthu, lapha abacishe bamlimaza khona abeSuthu, kanye nezimpumputhe nabo ababekhubazekile bengakwazi ukuhamba wayebavusa, kodwa emndenini wakhe kwakungenzeki lutho. Wayethandaza yonke inhlobo yomthandazo aze akhale izinyembezi, kodwa kungenzeki lutho, ingane ingavuki. Asazi noma yena lo mntwana uZondi uzokwazi yini ukumvusa. Iyakhokaphi kumphedlela mzula amafutha omkhofu 20 minutes.
ngaso akade ami.